Sala nawo. Wena obiza amakhamera mfethu Sala nawo-ke manje. Angithi wena wabizile? Angisafuni. Sengiqedile nawe Sosebenza ngiyahamba. ngolami kuthanda ngithi seliphelile lakho uthanda. Liphelile bye. Sala lapha. Awuzungitshela. Sala. ngicela angikazwa lutho mina anikayikhuluma into enizoyilungisa hlala phansi sikhulumeni yabo buka mfethu kudlula namaphara la athi leave him alone shuthi usise kumele ashiye wena yezwa lithini le phara leave him alone lisho ukuthi usise akashiye wena Noma angishiye nginendaba naye. Angishiye ahambe. Ngeke ngize ngishiye ngiyamtshela nje. Akahambe. Sengi-right. Okay. Ngisho ukuthi angihambe ngichaza ngihambe nawe. Okay mhlambe Ima awuchaze wena ungamthini umuntu. angazi Uma kuza wena. Ngamthini umuntu odakwayo. Uhamba uxoxela abantu indaba zethu abantu ongabazi amakhamera uzongibizela amakhamera. Ngamthini umuntu odakwayo wena-ke. Wena uwena. mfethu Siyakubingelela sokwamukele ku-episode yakho yohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Njengenjwayelo gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi-ke masubona mina solungisa indaba eziningi ezithinta umjolo la eKZN kakhulukazi. Mhlambe nawe unenkinga ezithinta umjolo@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare le channel kuthi abangani bakhe ihlobo zakho nawo wonke nje umuntu omaziyo. Asenze ngendlela e-right-ke sigebisa amakhanda phasi sisho sonke. Nkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle when it comes to umjolo sibangene. Sanibonani mbabukele emakhaya igama lami ngosiniye wami Thembu. Ngibhalele la kule show zilungisa i-relationship yami nomuntu wami. Mbukelo wahlelo silungisa umjolo siphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje. Sikhumbuze ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo Show. That is Umjolo Show. By doing so ubeke thubenike lokuthola 50% off mengabeke ubheja lapha kwi-app yakho yakwa EasyBet. I-download ube nayo mase uyakwazi ukuthi ubhethe kahle kakhulu. Yazi ukuthi le khaya sikhuluma indaba eziningi ezithinta umjolo ezihlukahlukene. Namhlanje khona usisi sinaye futhi sokhuluma naye sazi kabanzi ngaye kanjalo nanokuthi nje ihamba kanjani impilo yakhe when it comes to umjolo. Khumbula mengabe kumele siwufake usawoti esilondeni sizowuthi nje kancane hayi kakhulu. Dadewethu sawubona. Ngisawona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama lami ngudlala Matifane. Usisi sinayo ba namhlanje? Igama lami nguNoluthando Zulu. Noluthando Zulu. Siyajabula sisuku sibe nawe namhlanje la ohlelweni sizokhuluma nawe. Ulapha ke namhlanje ngoba kunenkuzimala ngeyibiza ngosine ithi niyazana kakhulu. Mhlawumbe wena uyamazi usine umazi kanjani? Yamazi umuntu wami sithandana naye nje sithandwa sami. Umuntu wakhe nithandana naye. Sithi isikhathi nithandana noma mhlawumbe into yena isayintsha? Hawu sekunyaka eminingi. Sekunyaka eminingi. Okay. Kule minyaka eminingi mhlawumbe nindawonye usinemo ungamchaza njengomuntu onjani? Umuntu onjani? Umuntu onothando, othanda ukuhleka, ohleze happy, uyanakelana, umuntu khona into oyidingayo uyayithola kuyena umuntu onjani. Okay. So mhlawumbe mengabe niba nezinkinga ke nina nobabili, nike niyilungise kanjani? Kuyenzeka mhlawumbe usinjalo mengabe nineyinkinga nifaka omunye umuntu noma niyakwazi ukuyilungisela izinkinga zenu noba u2? Hayi bangabe sineyinkinga siyayilungisela soba-2. Anifaka omunye umuntu. Simfaka omunye umuntu. Namhlanje ukubizele la ohlelweni ukuthi nizolungisa lapho ku wrong khona. Wena ngokwakho khona into oyibonayo wrong kwi relationship yenu noma ubona yonke into ihamba kahle? Hey, nami ngisathuthwa amakhamera nje ukuthi kwenzakalani. Ngoba mina ngazi ukuthi right. Okay. Nigcineni mhlawumbe ukubonana ukuba ndawonye. Kade ngikuyena ngoLesihlanu. Kade ukuyena. So namhlanje futhi usuzoba naye la ungazi uzokwenzani kuyena? Hayi bengazi. Okay. Uready kodwa ukuthi umbone ukhulume naye? Awu ngiready kakhulu. Okay. Yazwa ke udadewethu ready, ngiyacabanga nosine uready. Mina kuyangaza I'm always ready ukuthi ngibone ukuthi inkinga ikuphi. Mase siyalungisa lapho sibona khona inkinga. Wena ungayindawo, hlala la ukhona ngoba njengamanje siyolanda usinene ethimba lethu. Simbeke la, mengabe efika ke sizwe side lakhe, sikhulume naye. Mase siyabadedela futhi bakhulume boba u2 khona sizokwazi ukuthola isixazululo senkinga ekhona phakathi kwabo. Mntaka baba
Yebo, Ngiyaphileka mfethu. kuyaphileka. Hayi mfethu ngiyaphila kakhulu. Ngiyajabula mfethu ukuthi uze la ohlelweni. Sizokhuluma nawe. Njengoba mfethu ucelile ukuthi asikulandele nangu umuntu wakho simlandile sambeka la ukuthi sizokhuluma naye. But before nikhulume nje nobabili ngifuna ukubalansisa nje equation just to check ukuthi mhlawumbe izimpendulo angiphendule ngazo umama zizofana nezimpendulo wena oza nazo. Uma ungangichazela nje mhlawumbe ngayo sisi, ungumuntu onjani mfethu kwena? Akukho ukuchaza. Akukho ngakuchaza. Kukhona ukuchaza. Okay. Lesimo. Because umuntu ohluphayo ongenasinzo. So Othandayo ubumnandi kahle kahle. Ungekwazi ukuhlala namanzi omuntu wasendlini. Mhlawumbe ekuthandeni kwakho bomnandi ke mengabe uhlala naye phansi uzama ukukhuluma naye. Ukathini mhlawumbe uyazama ukulungisa lokho noma uyishaya indiva. Ayi sengizame kakhulu ngihlulekile. Yaswani ngizenye. Sengihlulekile. Sohlulekile. But yena ukuveza njengomuntu oright mfethu. Usho ukuthi noma enjalo but wena ubuloku uqhubeka umuntu oright kuyena. Umuntu oright kuyena. Ngizama umbhidi emakhaya ehlulekile. No, mfethu mhlawumbe nginikeze ithuba nikhulume nobabili. Nangu sisi usekhona mfethu. Sendo bizela kule show ukuthi izolungisa inkinga zami nawe. Njengomuntu ozazi ukuthi lohlanu umgqibelo isonto utholakala endlini. Njalo Ngiyima ke uyibambe lapho. Mina bengikephi ngolesihlanu. Njalo ntambama ngithuli nje. Ubengikephi mina ngolesihlanu ngiphendula umbuzo Uthola le potini ophuza khona. Ngolesihlanu bengikephi ngiphendule lokho kuphela. Uthola le potini Hawu. lophuza khona. Uthola ungiphendula umbuzo ukuthi ngolesihlanu bengikephi. Uthola le potini lophuza khona ngiyakuphendula ufuna ukuphendula Amakamera kanjani? lawo abizila wani amakamera. Ikubizela wona. Awungazi ukuthi ngihlala laphi ukhulume nami ngizongibizela amanye amadoda wena uyasehlelo kusendoda wena. Angithi Hayi, njengibizokudla azongisiza indlela uhlupha ngayo. Ubhuti wakho Uyahlupha. ukuhambe wena omlungisela inkinga zakwakhe. Yabo ukuthi Yebo indoda kumanje engasile ngiyabona kumanje le ikhanda awuzwa. Yabo nje Kwale ikhanda into ngibizele yona la ngiyiboni. Angiyiboni into ngibizele yona la. Kwale ikhanda nje uyabheda nje. Ayi mina ngi-understand ngempela ukuthi ngibizeleleni. Angi-understand. Awuzwa nje angikaze sengihlulekile. Isho le ungibizele yona usungibizela amakamera amangaka yini igama lesho yakho? Umjolo show. Awu yabo ukuthi ubuzikhumbulela mina wena. Ngikhumbula wena uma ubheka yima. Udlala uthanda mina nje. Futhi uma ucabanga yini ungayibhida umuntu udaka. Ungangibizela amakamera. Mina ngithi soshada phela. Mina ngithi soshada phela ungangibizela amakamera. Yima wena ungashada nami. Cha unedrama shem. Hawu Yima nedrama. ungashada nami wena uyibhekile. Mina uyazi ukuthi mina nawe soshada futhi ngeze sihlukane. Mina ngashada Mina ngiyakutshela nje yima ngashada nawe nje. Yima ngashada nawe nje. Yini manje? Wahlala nawe. Yima yini manje? Bheka manje yabona uma nje sangane yabona uma nje msangane. Yima yini ngashada nawe. Uzoshada nami ngekani? Asoze. Ngeke ngishade nawe. Okay bafo ngixoxale Hawu. Ngishade nento nesidaba. Angibizela amakamera uzongibizela ukuthi awusafuna ukwazi ukukhuluma nami. Ngeke ngishade nawe. Bafo kanti uzomtshela ukuthi awusamfuni Angisamfuni. Wakwayixoxa naye le ndaba because indaba yakhe sengihlulekile. Njengibizeni nina ngihlulekile. Ngizamile ukuxoxa naye ngizama. Yabo ngithezi ngizama ukuphila. Wena uyangijwayela ngijwayela kabi. Ngihlulekile. Uhlulwa yini mfethu? Yini le othi usuwanele? Yabona nje nganele. Ngekwazi ukuhlala umuntu ophuzayo. Njalo hlala akakwasheli. Wangithatha phi esontweni? Akapheki. Wangithatha phi ngangaphuza ungishela? Okokuqala futhi akasebenzi. Uyimbungulu futhi usebenzayo ucela amagezi abantu uyahlala. Ntambama uyanyamalala. Uyamenza Wazi ngani usebenza ngalento le. Awubuzi ngathi uthi phela musho ukuthi lento mfethu lo muntu angithi ubumthanda wena wamsondeza ngimsondezele ukuthi ngizobhilda naye. Hayi futhi lo ade kuhleli naye engasebenzi. Right ngoba la sethola umsebenzi seyabhamba. Ngoba la udoti. Ngiyacela uhlale phansi esikhulumeni kahle. Ngiyacela. Bafo awuhlale phansi mfethu. Hlala phansi. Ngihlala nawe wena ungasebenzi ngoba ususebenza manje uyibona ukuthi right. Angikwazi ukukhuluma kahle. Uyahamba. Angiyindawo. Sengiqedile nawe. Ngiyakutshela nje. Mina ngakoqedi. Yima ngiphuma la
Mina ngizobe ngisenza Mangiphuma la intambama. ngilandeli ngiqedile Ntambama mina ngizobe ngisenza intambama. Hayi, ungezike lapha ngizofuthi ngumuntu Phela ngizobe ngihambi la, ngizobe ngihambela ngedwa, ngizobe ngihambela ngedwa. Uyadakwa. Sengikhase off wena. Uyadakwa. Sengikhase off wena. Fuck off. Uyadakwa, nawe fuck off. Hayi bo. Nawe fuck off, awuyindawo. Fuck off. Hey, nawe Fuck off. fuck Fuck off. off. Fuck off. Angithi ungiyeke wena. Awuninilwe nje. Sengicobeka ungibambe nawe. Angifuni nje nilo. Shuthi mina ngizolwa nawe sisi. Awungeke. Ngicela uhlale phansi. Ubuyaphi la? Ngizolungisa Hey, wena. indaba yenje noba u2. Ngizolungisa indaba yenje. Angisafuni, angifuni. Buya. Hayi, fuck off. Fuck off. Uhlale Fuck off. phansi. Sikhulume Hayi, kahle. Ngithe buye sala namakhamera sengiqedile nawo. Amakhamera abizwa wena. Sala nawo. Wena obiza amakhamera mfethu. Sala nawo-ke manje. Angithi wena wabizile? Angisafuni. Sengiqedile nawo Sosebenza ngiyahamba. ngolami kuthanda. Ngithi seliphelile lakho uthanda. Liphelile bye. Sala lapha. Awuzungitshela. Ngicela angikazwa lutho mina anikayikhuluma into enizoyilungisa. Hlala phansi sikhulumeni. Yabo. Buwa mfethu kudlula namaphara la athi leave him alone. Shuthi usise kumele ashiye wena. Yezwa lithini le phara leave him alone. Lishuthi usise akashiye wena. Noma angishiye nginendaba naye. Angishiye ahambe. Ngeke ngize ngishiye ngiyakutshela nje. Akahambe. Sengi-right. Okay. Ngisho ukuthi angihambe usichazisa ngihambe nawe. Okay, mhlambe Yima, awuchazele wena ungamthini umuntu. angazi Uma kuza wena. Ngamthini umuntu odakwayo. Uhamba uxoxela abantu iy'ndaba zethu abantu ongabazi amakhamera uzongibizela amakhamera. Ngamthini umuntu Ngijwayela odakwayo kabi. wena-ke. Wena uwena. mfethu anginayo umuntu odakwayo mina. So ayikho into engingayiphawula. Angazi Mina sengibuza ukuthi uma sithatha lesimo engikusona usiletha ngakwena. wena uphuzi wena ngani? Yebo angiphuzi. Mina definitely ube kuthiwa mina njengoba ngingaphuzi. Yeah. Obvious ngeke ngihlale nomuntu ophuzayo. Yabona-ke. Yabo. Ngingazama angizile Nawe ukuthi uyayibona ukhuluma nawe. into engekho Angithi nawe, nawe uyayibona ukhuluma le nto. into Angithi nawe uyayibona le nto Akho nawe. umuntu ongayazi kwayo. Angithi uyayibona nawe le nto. Cha yena uthi angiyifake ecathulweni. Angithi uyayibona nawe. Nawe yabo ukhuluma into engiyibonayo nawe. Wena phela umuntu wakho lona ungaqala umlungise. Hayi sengihlulekile Babisho ukuthi uyasebenza. Babisho ukuthi uyasebenza. Kade isho lento sisi ukuthi usowubhampiswa ukuthi uyasebenza kanti sisi uthe uke wahlala naye engasebenza Ngeke ngahlala naye engasebenzi. Uke wahlala naye engasebenza ngani? Ngingahlali naye endlini sivashelana ngoba sivashelana namanje ngoba nake sethola umsebenzi. Ngizamile ukumakha. Kahluleka. That's why ngithi akasali. Hayi kodwa ngoba ungibizela umjolo kwesho ukuthi sizojola ke. Mhlambe mina into ekumele ngiyibuze ukuthi njengoba umlethe la uzomala. Usuke wazama mhlambe izikhathi eziningi uzama ukuthi umali engafuni noma mhlambe ubuthi uzomalela phambi kwamakhamera because mhlambe iyona into emtraumatisayo. Ngizamile ukumakha ngahluleka ngamtshena ngathi sisi ngicela ukuhlukana nawe. Ngoba ngiyahluleka kwawo. Ngithi yabo uthi istima engakanani ubona ukuthi mingabe ngibiza amakhamera ngizokuba waba nenkani that's why ngibize nini ukuthi nizongisiza. Umbiza amadoda engawazi. So mengabe ufuna ukuhlukana naye kwenzakalani? Uvane alu njengelwa. Uvelelwe kanje. Njengelwa nje. Mhlambe if you can count usuzama ukuhlukana naye kangaki but njengamanje nisasebudlelwaneni. Ayisuphela 2 months ngilibe ngimzama ngimtshela. Kanti sesindaba ngale kwena ufuna ukuforce a relationship. 2 years ukuthi 2 months incane. Yamuzwa. Ufuna ukuforce a relationship. Cabanga nje kumyamuzwa manje. Ngizomforce nami ngathanda naye ngamthanda ngagcina sengimthanda nami ngizomforce. Yena ngithi uthela kuthanda seliphelile sizosebenza ngolami. Uyasangana lekhanda. Asinceke lo lami likhona ke. Hawo. Ancike noba. Ima kodwa manje Ancike noba. Nawe. Hayi nami. Uyazi ngizima kanjani ukujola nomuntu ongakuthandi? Hayi uzobona ke nami ngazama. Hayi. Uveza ukuthi lo mfana lo umthole engenalutho. Engenalutho. Wathola umsebenzi usebona ukuthi ungcono. Mhlambe khona izinto ade uzama ukumbuild ukuthi abe ngcono noma ubumlekelele ubhida ba. Uyimama ubhida ba. Lapho bezama ba. Bezama ba. Usuzophika phela manje ngoba usuyasebenza usuzophika right. Wena zama mina. Ha masuyikhohlisa sisi. Noma ngazikhohlisa kodwa usala ngindawo. Ngayikhohlisa. Angindawo. Hamba. Manje sanje senze njani mfethu because uyabona ukuthi lo mbhema akakufuna la uhambe khona and ungathi seke wakutshela a couple of times ukuthi akakufuni. Wena ngoba ungeza ukuthi ngithini noma nawe ungena slim. Mina nawe avuze lokho ngibuza umbuzo wodwa ungibangela isicefe. Yabona ukuthi ngiyaliwa la ubhizi la ungibangela isicefe. Aleka phela angithi uyakwazi. Manje ngingenaphi mina ke mina. Nawe angicika foko. Yambona ke. Ngayithini into nje? Ayazi lo mfana okwala kufanele sesi. Uyasangana. Masimba Cha ngisho uyasangana. Uyasangana. Masimba. Cabanga mfethu cabanga nje yami ungajola kanjani nomuntu othi amasimba lawo. Umuntu mfethu uzothi I love you athi amasimba lawo I love you too. Ungajola nalowo muntu.
Ngiyangitshela nje. Kanti ugade Ungcono ngaphambi nje, sivale isitulo uyabona lona nje la into kanje, kuphuma into oyiyeka nje ihlala lapho manje iqhubeke nawe- nesport into na- iphuza le phuza khona iqhubeke. Yini Akuyona indaba- ungahlala Okay, nayo. okay, okay, Thando. Ngicela uthathe uthando lakho uyolinikeza omunye umfana. Angithandi. Right. Angithandi. Hawu, Angithandi. uyabona nje Enze uqinisile njani-ke futhi. manje? Enze njani? Akahambi. Angazi. Aforce ukukuthanda Angazi ngani? uzokwenza Ungafosa njani. kanjani ukuthi Angazi. umthande ngenkani Ngazi. ungamfuni? Khona uthando ungaqhubeka lapho engakheka. Umuntu Alukho, ungamfuni. mfethu. Alukho. Akahambi. Alukho Thando, siyakucela mfethu. Akaye mina Akahambe, ngindawo ngisamfuni. Because ngabe sithi mhlambe siyalungisa manje silungisane omunye engamthanda omunye. ngithe soncengo lami uthando lukhona. Uzoncenga. Uzoncenga noba. Yena Uzoncenga noba. Ngalolu Hayi, lami. ngangincenga imithando lapho. Hawu uzokubona. Angifuni. Udlanga ngesikhathi. Angaliwa ke nje mina shem. Angisukela Udlanga wena. ngesikhathi. Angaliwa nje. Khohle. Hayi bhuti. Ngicela umshiya nawe. Ngaba right. Ngizomenzani mina mfethu? Uzobona Oh, ngibizela amadoda. Yabo uthi ngijwayele. Hayi ngicela ukuhamba. Ufika uyangila Sengi-right. ungijwayela kabi uzongibizela amadoda. Sengi-right. Ngijwayela kabi. Lalela ke Thando. Lalela. Kusukela yabo mangisuka la. Angikudingi endlini sizwana. Mina ngisuka la mina ngiya lapha endlini yakho. Uzokwenzani? Uzofica khona umuntu Nginendaba nalowo muntu umuntu wakho mina loyo. Uzofica khona umuntu Angine ndaba nalowo muntu umuntu wakho loyo akushele umuntu Uzofica wami. khona umuntu omusha. Angine ndaba naye. Uzofica khona Angine umuntu ndaba. omusha. Sengishile baba. Anginandaba nalokho. Baba ungeze endlini. Ngizoza. Ungeze endlini. Ngizoza. Sizwana? Ngizoza. Bye. Hayi mfethu. Manje Thando wenze njani? Awuye endlini? Uyahlukana nobafo ngoba akasakufuni phela manje. And Ayisho sizohlukana phela ngisizwe wangibizela amakhamera la kanti wena yini ekwenza ukuthi ungafuni ukuhlukana naye? ngoba ngiyamthanda. Noma sawubona ukuthi yena uyimisele ngoba Kulungile. 2 months ethi akakufuni. Kulungile. Ngiyazwela ukuthi lento le into engeke iziyenzeke la into ayishoyo kulungile. Ngidedela kancane Uphinde umlandele. ngifune ngimlandele futhi. Bese ucabanga kancane ashawa umoya. Ayi, Kodwa kubuhlungu. ayi mina angazi ngizothini yazi. Because phela ngeke ngiyilungise i-relationship enothando olulodwa. Ayibalansile. Uwena othanda ubafo akasakufuni. And ukusho naphambi kwamakhamera lokhu kubukanisa nabantu. Yabo? Ayikho inkinga. Ngomnyekela kancane. Ahlukani kodwa. Kodwa uzomnikeza i-break. Ngizomnikeza ibreak kancane ukuthi athe ukucabanga kancane. Uzobuya kodwa. Ngiyazi ukuthi uzobuya. Hayi mafethu niyabona futhi nizwile angazi ngizoza ukuphawula kwenu ukuthi nithini nge-episode yanamhlanje. Mhlambe nawe unenkinga ezithinta umjolo, email ethi umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Email address oyisebenzisayo futhi uma ukuthi ufuna ukukhangisa nathi uyabona ukuthi le channel ibhizi khona yonke indawo. So uma ufuna ukusabalalisa ibhizinisi lakho you know what to do. Email umjoloshow@gmail.com. Angazi lokuqalaza abanye abantu ufuna o-DJ ungazi ukuthi ngiyayishaya inamba. Ufuna abantu abazokuphathela uhlelo wazi ukuthi ngiphatha umcimbi wesiZulu owesingisi noma yini ngihlezi ngikhona. Kodwa wena ubhizi ufuna abanye abantu. Ekugcineni kulokuthi uMatifane next big thing inikhazethi kanjani ngingekho kwi-event yakho. Ngibize manje dlala matifane@gmail.com. Hlangane kwi-episode elandelayo ngakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.